Yeah. Ngiphathele ibhokisi present. I didn't expect anything, so kuyangijabulisa ukuthola le gift engiyifica phansi kombhede. Nekhadi lakho. Alright. Nekhadi lakho. Bengithi ngizolifunda masengedwa. Ulibonile? Ngilibonile. Yeah. Ngifike ngabona libhalwe kaningi. Incwadi ithi inezinyoni ithi angidize. Bese ibhala ngokuthi ke sawubona Mangwabe. Ngesikhathi ufika la ekhaya kuningi esakuthembisa khona. Mhlambe okunye sikwenzile, okunye akwenzekanga. Kukhona mina njengomseleku engikwenzile futhi okubi nokuhle. Sizamile njengomndeni kukho konke. Ngiyafisa ngoba siya ku retreat ukhulume okuphakathi okusenhlizweni yakho. Noma kuhle noma kubi. Uma kuzosilekelela njengomndeni ukuthi sikwazi ukuphumela ngaphesheya. Siwumndeni sinokuzwana ukuze sikwazi ukunqoba. Akumina obalulekile la futhi angisoze ngabaluleka ngoba sisebenzile sonke njengomndeni. Uma kuukuthi akukho futhi okuhle engikwenzile, ayikho inkinga. Ngicela ukhululeke ukhulume, uhlambulule inhliziyo yakho. Ngiyabonga. Yimi owakho. Khohle ukuthi owethu. Yimi owenu. Ngesikhathi sakho. Hi, i-reaction kaMangwabe yena. uMangwabe I think akasafuna ukuba la naye yazi, it's just nje she's staying because she wants to prove people wrong, but nje i-energy yakhe nomoya wakhe angufili kulo mshado. Anyway, her reaction was cute. She was appreciative of the gift. But iletha ke yona I think ayihlala ngenhliziyo, ayifika ngenhliziyo lento umseleka ayibhalile ayifikanga, ayithintanga emanonini. I don't know how to explain this, but yeah. So that's a cute reaction. She was appreciated and she actually liked the gift. She didn't shade it. She didn't say anything bad about it. She said she's happy. Guys, don't forget to subscribe to the channel. If you subscribe to the channel, we are on our way to 1,000 subscribers.